Hey, I'm sure you've been asking yourself, what is wrong with me? What is happening in my life? Your life is stagnant. Everything is falling apart. You are failing to pay your monthly expenses. Well, I have a solution for you. CFO, Cash Flow Oil from Babu Dokotela. Get it today and use it with a yellow candle and say whatever you want and start to see change in your life. Call 063-689-8922 or 082-459-1816. Siyabingelela Babu Dokotela bawesizwe bawujabulele ufana umhlanje yakhehla lomlungu ayingazixothule inyanga emaleni iziqoqo wanibhanga ngithi azizoshutha la sifaka imali ngilande nobaba ake ngikusho nje lokho sinabantu abahlala ema-hostel esibalaphayo but akaze sithina siyinyanga sikuphinde sicabana ukuthi nase-hostel futhi zikhona inyanga ngalo ndlela ufuna nazo esema-hostel zize zizo-advertise zifake imali kodwa phela advertise mali nako-ke sikwazile ukumthola umnotho yena-ke uzobe sesho ukuthi kulama-hostel agcwele la eThekwini ukube yiphi ihostel uyavuma ukuthi uhlale empohlweni kodwa futhi uyinyanga ngoba ngenza ukuthi nazi ukuthi siye ukubukela abantu phansi ukuthi ungaba inyanga kanjani uhlale empohlweni kodwa kusalayo ungaba inkabi kanjani uhlale empohlweni angithi zikhona inkabi zanivuthela ngama-9 mm zikhona-ke hostel nabafundisi bakhona futhi hostel engisho ukuthi-ke namhlanje silanda inyanga kodwa siyikhiphe hostel wena umuza kuyona what you see is what you get le nto oyibonayo uyophinde ubone yona futhi hostel futhi Babu Dokotela bawusebawujabulile ngithi Mnotho Xaba awubingelele mkhulu ngiyabingelela emagumbini amanomhlaba lo bingelelayo umnotho umfoka Xaba phansi eHardling kwelamabhaca ohlala khona la ehostela eDalton empohlweni bokuyilona hostela ke lelo ekedrobheni ke lo hostel okay njengoba uncoba nje una intombi kodwa ibungeke uyabona ukuthi ayibhungu lekezekile anali igazi limile elikezekile unamuntu intombi umuntu ufuna ukushaya ijongozi nje uyabaza uhlanganisa ngiyathandwa nje nami ngiyahlanganisa uyahlanganisela ngafika eThekwini uyaphephetha esikafuleni ngenza konke umuntu wenduku uyabaza uhlanganisa kodwa ukuhlula webhola ayikho into engingawazi ukuyenza thina mesikhula sifundisa imithi kaBhaca sifundiswa yonke into ukulapha ukuthakatha ngoba iqiniso lithi ngekwazi ukulapha ungakwazi ukuthakatha once nje ngafika emntwini wathi uyelapha kuphela ngivele ngibone balento engiyifuna ngeke ngiyithola ngeke uzuyithola mkhulu wenza njani makufika umuntu ebangasedalwa ekhaya kuwena uyabona mekuthiwa sikhuluma ngokulapha kuqala sikhuluma ngento eyinkinga kakhulu ekuyinto exake kakhulu leyinyangeni mekuthiwa sikhuluma ngokulapha hayi ngokuthi wanqawanqa uyabona mekuthiwa umuntu ubangwa yidalwa umuntu osuke enkingeni kakhulu into zakhe ezingahlangani uthi uyabamba ke dilike uvala ngapha kuvuleka ngapha uyabona njengoBabu Dokotela wakazuma mhlawumbe uzuma isibongo sayikhaya koma wakho wena owakadlamini mekuthiwa ubangwa isidalwa ngizothatha inkukhu ngibeke umthi nje lapha thatha inkukhu nje ngibeke ekhanda kuwena ngithi lo uBabu Dokotela wakadlamini umshana kazuma bese ngithi kahle kahle uBabu Dokotela owakadlamini umshana kazuma esona sizathu esibizo esidala ukuthi abize uzuma yingoba nina bakwadlamini anihlawulile kwaZuma niyakweleta ngakho ke nina bakwaZuma nifana nabomakoti kaDlamini nani bakadlamini nifana nabakhonyana kaZuma ngakho ke akhani ubudlelwane nibambisane ningayibangi ingane ngoba ukubanga ingane yenu kwenza ukuthi kuvaleke into zawo zingalungi kube mnyama uyazazi ukuthi owakabani umshana kabani msana ukumbanga ngawo sikhathi inkukhu ngiyibeke ekhanda ngiyibeke emahlombe ngiyibeka phi ngiyakuphahlela ngize ngophuma enzansi yabo then bese ngiyinqume lenkukhu ngithela igazi lawo lapha kulo mthi lo mthi usebenze 7 days yebo asakaya empophomeni asakaya olwandle sisalapha la mekuthu umuntu ubangwa izidalwa ekuyonto eyinkinga kakhulu lexa kabantu okusho into okubanga idalwa iyaxazululeka yonke lonto okubangwa idalwa leyo ngelaphekayo ake sibuke lo muntu bangazi idalwa kodwa ake singene kumuntu othi yena wazalelwa ekhaya umama engashadile angiqale la yabona ukuzalela ekhaya ongashadile kuyicala umuntu ozalela ekhaya kunembuzi eziwu2 ayithengayo zokugeza umusi kodwa into eyiningi akusamelanga sisenze uma ngabe uzalela ekhaya uyintombazana ongashadile unecala iyona lento yenza ukuthi odadewethu bangathathwa udadewethu athandana nomuntu mhlawumbe iminyaka u7 bese amshiya yoze ke intombazana athandane nayo mhlawumbe 2 months yingoba wazalela ekhaya uyalazi iphutha lakhe uma uzalela ekhaya kunomthi engikwenzayo ofaka ubisi bese ungena endishini bese uphatha amaqanda awu2 uthi mina nguNosibanibani
ngizocela uxolo ukuthi ngazalele ekhaya ngingashadile ngaphoxa abazali bami bengithanda ngangcolisa umuzi wakithi angimqalekisa umfana wangikhulelisa kodwa ngizocela uxolo kubuye ingelosi yami yomshado ngizalwe kabusha ngifane nechwanele kokuphuma eqandeni ngiphinde ngithole umshado ke manje ngoba once wazalele ekhaya ingelosi iyabaleka yomshado leyo mshado kusala leyo mjolo ukuthi kusala leyo mjolo uyohleza umjolo yoziyofa iyona ke lento yenza ukuthi abantu bagugele emakhaya bangawutholi umema ayikho indlela ongabenzela isikhafula abangaziphusha benqono okay qala ngiqale la ngingakuveza indaba yokuthakatha ukuthi yabona uma ungakwazi ukuthakatha into ezingakwazi ukuzenza yabona abathakathi bebeyothakatha bakhumula babenqunu and ithine sikwazi ukuthakatha kunemfihlo esiyaziyo lapha ekuthakathini isikhona isikhafulo osiqhubha unqunu ungaqokile isikhafulo sifuna sisonkele ama-avaron hayi ngeke uma sekuthiwa konakele ngempela ngisengasadlala usikhupha unqunu ungaqokile induku ezilaphana ezinenduku ezinamandla kakhulu njengenduku ekuthiwa ivungu lomoya elanda ngisho isikweleti noma umthe ekuthiwa isilanzalanza ungekuyilanda into elahlekile ungekhona umthe ekuthiwa isilanzalanza mhlambe ke la eKZN uyasasilanzalanza azidlulanga ku5 izinyanga ezanze isilanzalanza la eKZN bese kube khona inyoni egijima ubusuku kuze kuse engaphumuli endiza kuze kuse emsholozi uyabona ukuthi lesikhafulo usiqhuba unqunu ungaqokile uphinde ukhafule impahla yakhe mengabe kuthiwa ikhona yalo muntu lokushiya le ayibekile uphinde ushaye kwayona uphinde ukhafule yona ungaqokile unqunu ngoba kunezimfihlo ezithile lapha ekuthakathini ezifike zikushaya emothi angithakathi ngilapha kuphela ukhona ukuthi into kaXaba uyasikhipha isikhafulo kanti umuntu ubanjwe amanzi amnyama ekhaya wenza njani yabona lento amanzi amnyama into esixaye kakhulu ikhona indlela ukuthi ungawashaya mase kugezwe nezidalwa lezi metho sikhuluma ngamanzi amnyama sikhuluma ngento ela ukhona ephila kuwena mesikhuluma ngokugeza idlozi sikhuluma ngento ekuthiwa idlozi into ephila la ukhona is either liphila kuwena lingcolile noma liphila kuwena liclean amanzi amnyama yinto eyenzelwe ukuthi ivale into zakho zingalungi amanzi amnyama uyakhona ukwageza la ukhona nedlozi yakhona ukugeza la ukhona noma uhlala emjondolo noma uhlala eflatini ngoba ufuna ukwazi ukuphahla ngempela ngiyaphahla ke mina ngempela ungangiphika uyabona ufike lo muntu uwenza ukukhulumisa uthi mina ngusibani ngithi wonke amanzi amnyama engawaphehlele ethongweni lakithi nelasekhaboma ngenhloso yokushicelela impilo yami phasi ukuthi ngingalungelwa lutho bese uthi ngithi akabe mnyama kwangiphehlela abe mhlophe mina uzobona isimanga la kuzoke kuhlupheke noma anti yakho noma uma wakho noma bamncane akho owenzile inhlambuluko uthini ngenhlambuluko icabanga ukuthi kuyafuna ukuthi hambe kuwe khona kwenziwe inhlambuluko wenza njani mesikhuluma ngenhlambuluko noma ngingasafika ngegezeni edlozi mesikhuluma ngenhlambuluko sikhuluma ngento esixakile uyabona inhlambuluko into ekuvekuthiwe asihlanganene somndeni esihlambuluke ekuyona into ebambezela kakhulu le ngoba wena osukuhlupha ngenhlambuluko wena osukungalungelwa lapho kulokhishi lakini noma kulo mndeni fanele abantu bafunde emsholozo ukuthi mebelungisa impilo yabo manje umuntu uzibheka yena nekhishi lakhe manje into zishintshe kakhulu manje umuntu wenhlambuluko umuntu owenza mekuthiwa kunenhlambuluko edingeka phakathi kwekhaya uwenza nje nengane zakho abantu bengazi uhamba ogeza ngaphandle ufaka ubuhlalo bomhlobo ake sizokwenza lokho ake sibuye lapha kuma sogeza kahle idlozi sizogeza singezukwenza lutho olunye okay ngiyabonga mekuthiwa kugeza idlozi sikhuluma ngomuthi owenza la ukhona noma abisendlini ufaka inyongo ushukuze yenkukhu emhlophe ushukuze ngesandla uthi bogogo esiphisandla zombili noma left noma saka right okay uthi bogogo nomkhulu gezekane niphile mina nigezekile ningangiflatheli ngingane yenu niphile la ngikhona ningangiflatheli nigezeke ningibonisa indlela ukuphila awuyikhulume lento ngifuna umnotho uyikhulume namhlanje ngikubambile ngesikhathi uphahla uyakwazi ukuphahla uqojeme noma ufuna uguqe njalo awukwazi uthatha umuntu ubeke etafuleni uphehle kanje coffee table uguqe ukhulumisa uguqile noma uqojeme hayi kodwa uthi ubeke etafuleni la ukhona kodwa awukwazi ukuphehla ubeke iblack label kapha ya ukwazi ungasuka ubeka isinemfo ngcono ngoba phela abantu abadala phela lokushaya kancane ya awuqhubeke mkhulu ngifuna leyo ukuphahla ugeza idlozi ya then emva kwalo uthi bogogo nomkhulu gezekane niphile mina nigezekile ningangiflatheli ningibonisa indlela yokuphila niphile la ngikhona ningibonise indlela yokuphila ningivule nenhlanhla zami ngiyanigeza nje ngamanje bese uhlambe ngalomuthi lo uyaqala uphehle lo muthi igwebu leza njani la liyaphakama igwebu noma lingaphakama igwebu wona mofa inyongo ikukho emhlophe kuphela usuqedile lapho kusekhona umuthi kodwa usho lo muthi la kusekhona imithi njengomuthi omamphunzana nomhlamba amanzi
nomthi omrenzali umrenzala bawazi umrenzali mhlambe umuntu umrenzali wena uzovula isikole semisho manje inyanga uyazigcilaza inyanga ezincane manje angithi manje na abantu kakhulu cha ukuthi ubunyanga lobufile uyabona ukuthi manje ngichaza izifo ngokwehlukana usuthinta nomrenzana ngeke ngize ngawuthinta umrenzali vela kanti eqala ngithinta isilanzala nje usukhohle yabo uthi uyacinezela angithi manje kuyabonakala angithi manje nje namsholozi imithi yala ngakithi nalento igubhi imithi enhlanhla yabona imithi yala ngakithi inenhlanhla ephele eduze library sike silanzala nje yazi ngeke uzusithola isilanzala umrenzana awukho awukho umrenzali awukho umrenzana imithi yala ngakithi imsholozi iphele eduze yenza into ephele eduze kunento ngokuzenza mongoyiphethe imithi angaphandle angifuni ukuqamba manje ngiyafuna ukuqamba nazi igubhu lezi zidinga ogula nje wenza njani umuntu mafuna kugezwe ithunzi amathunzi nje ngiyathanda lapho uyabona isikhathi esikhulu abantu abahamba amazwe bayazi lento ngisho kunento ekuthiwa ukufemba yehlukene ngane ngizokuchaza ngalokho kwami kuneshoba ekuthiwa ishoba lokufemba lo shoba lisuke lithungela umuthi moya uthwala uyokwenza ngithiwa soqale sikufembe kusuke isho lokufemba ukugeza iyona into enza uba la shoba lithungela umuthi mebekuwasha benzela ukuthi noma ngaba wena engimina ngigeza ungcolile kodwa umuthi uphume so uclean uza kwena ngoba kuyenza ugeza ithunzi bese ungagezeki ugeze hamasteel ugeze emlazi ugeze Babu Dokotela kanti uBabu Dokotela obegeza longcolile lento ekuthiwa ithunzi lemnyama iyinkinga eyona into enza ukuthi umuntu ageze ithunzi lemnyama mhlawumbe wesholwe ingane waphunyelwe isisu mengaba wasikhipha isisu ukhuluma iqiniso ukuthi ngakhipha ingane ngifunda u9 ngoba iyona lento enza ukuthi ugeze ithunzi lemnyama njalo kuphela imali mase sokugeza ithunzi lemnyama sekufaka wenzele lo enhlambuluko ngoba wena wona wakhipha umphefumulo la iziphumela ngalongana ithunzi lemnyama into ezivala kakhulu izinto is either washonelwa abazali noma kunomuntu osondele nawe noma walala umuntu washonelwa noma kwashoniswa noma kwenzekani ithunzi lemnyama kodwa lifuna umuntu okwazi ukugeza futhi nayo clean meka ukuthi kanti lo muntu unjena nje kanti omunye usewumabuya emendweni kanti mhlawumbe iyona into embuyisa emendweni wenza njani ake ngikwenzele umze yabona mangabe ushadile uyoshada ukhishwa ngembuzi ekhaya ufike wamukelwe ngembuzi lapha la ushada khona then mase so divorce ubuyundiza ujaha amafa ujaha imbuzi ayiphumi lapha ayisaphumi imbuzi sesikhipha ukuthi sesiyamthola yakini abakubukele ngene sekufaka manje kini bathatha imbuzi noma ngabe ubabakho noma ngabe ubani athi nina bakwazuma unosibanibani indodakazi la ekhaya sayikhipha yogana kaXaba uyehlulile umshado akukho la soyilahla khona ingane le ekhaya sicela nisuse ubumnyama basemzini iphinde ithole umunye umshado siyayigeza sicela niyamukele ingane le ekhaya suyilahla ndawo lo mbuzi le bese kukhishwa umswana wawo uxoxe nomuthi awugeza ngaphandle bese nebuya athele inyongo yenkukhu elimini isekhanda amalungu onke omzimba bese elulwe thiwe siyamamukela la ekhaya ngoba iyona lento yenza ukuthi umuntu mengabe divorce laphinda abe nezinkinga into zakhe ezingalungi ushuthi umuntu onjalo isengalunga into yakhe isangalunga lento ezenzeka kubantu mengabe ade eshadile umuntu bese wabuya lento ezenza ukuba ngalungi lento ukuthi usenezibongo eziningi la sibongo lesa siyamfuna uyazi Mnotho lento ethintayo uthinta ugezwa kwamathunzi uthinta into ezinkulu eziyinhlambulo but kunento ongayithinti awukazi futhi uthinte ngifuna ukuthi ukuthi uyazi futhi ukukhuleka anginanda ukuthi ubhaleni into oyibhala nawe ngisho lobu uyibhalela wedwa ngifuna lento umdliwa ngiyabonga kakhulu uyayazi lo umdliwa uyabona manje sikhuluma ngomdliwa sikhuluma ngento ezixakayo ezinyanga kwaye nazo ezinye ezinomdliwa kwazona ezinomdliwa yazi umdliwa wakhe wayena emsholozi umdliwa kuyenzeka ukuthi ulandiswa ngesipoko sangaphandle lento iphinde kube umdliwa kuwena ifike ibe imanzi amnyama esingahlezi sigeza amathunzi sigeza amanzi amnyama kanti unomdliwa umdliwa lento abantu abangezwe sithi thathani lento yokuphila kuyenzeka umdliwa uthothi ukhokho wakho wena into yokuphila angifuni ukuqamba manje omkhulu nokhokho babethwele lento okuthwala into endala lento umdliwa lento ukuthi into iyangena uyayiphupha bayakutshela abantu abahlola ukuthi hayi wona thatha lento wena le into ozokuphila ngoba umkhulu wakho ungene kuwena ngesikhathi umuntu eyothwala uthwalela ukuthi noma ngabe usashona kodwa ingane zakhe into ingene ziphile kahle bese izingane zakhe ziyeke lento lezingayifuni zilozishona ngapha ngapha babebesha abantu bathathana lento igcina seyumdliwa phakathi kwekhaya seyivala inhlanhla kanti ivala inhlanhla ukuthi aninakile ifuna ukuniphilisa nina nifuni mekhulula ngomdliwa khulula ngento enkulu kakhulu ngoba uma ulapha umdliwa fa ume emanzini eqhamuka phezulu ubheke la eqhamuka ngakhona uphalaza ugeza khona ukhulume bese uhamba ungabheke emuva uthi ulahla umdliwa nedlozi eliba ulifuna elibi ufuna elihle eliba ulifuna ngoba liyakulambisa
ukhuluma bese uhambe straight ungabheke emuva kunomuntu ofika usebenzisa insuku ezithile ezibaliwe mase sekukunikile lento lena kuqala so ulahla into ekuthiwa umdliwa lento abantu abangafuni ukuyithatha into zokuphila babethwele omkhulu nokhokho indala lento Mnotho awusinike inamba yakho mkhulu ithi inamba bazokuthola kena abantu inamba yami ithi 0630 35 5397 okuyinamba efonelwa noma inini leyo usho nje nango 1 ebusuku ngangifona angishawa mina eluphi songasebenza ngalo alukho usuke engasebenzi ngalo ngisebenza zonke insuku ngangophesimiso ngangithola uma ngifuna umuntu straight uma esuke eCockstad eza kwena hostel uzokufika iyona into ebaleka ebaleka bakwazi ukuthi uyinyanga yabona msholozi mohlala ehostela ila usheshe ubonakala khona ukuthi uyinyanga ngoba ehostela isandla sakho mesihle ebunyangeni udunyiswe isandla sakho nje qala mesingaze sekude ehostela laba ekubhaqa elikhona mangabe umuntu ungenawo ngoba ila kusetshenziswa khona umuthi isebenza umuthi kwabe insizwa buye buxege kahle kuwena mabe ungahlalanga kakhulu ehostela ezimpanda ubinazo la ezizweni no sibonga kakhulu ukubonga Babu Dokotela bayisibojalo ufana umhlanje ekhetheni lo besivashela uMnotho Xaba 063 035 5397 uyafoneleka uya WhatsApp indawo kuyona ise Dalton Hostel meaning that if usuwehlikile emaTexini asePortshepsini mfonele kwasebhizana mfonele yebo uzokwazi ukuthi even uqhamuke show wehlike eDurban Station imfonzo zokujetha gibelana wehlike kuphi siyabonga ngiyabonga Alishada iholi ngabe usuhlupheke kakhulu izimali zakho zivalekile nenhlahla umsebenzi ayibona futhi usukhathele ngomashonisa kanye nenhlahla ekhasino ayikho inkinga yakho ingaxazululeka lapho kumele ukwenze ukuthola nansi iholi ash esisiza abantu abaningi khumbula impilo ayibekelwa nani wena lungisa u1200 rand nje kuphela ukuze bakusize bavakashele manje kule address elandelayo ethi Alishada Herbal Shop Matches Arcade 349 West Street eThekwini noma bafonele ku 063 689 8922 noma ku 082 459 1816 Alishada Holy Ash izoshintsha impilo yakho kangcono